I believe it to be appropriate and befitting of the great Zulu nation to bestow the honor given to me by His Majesty to my son, uMisuzulu Zulu. iNgonyama uMisuzulu yaqokwa incwadi yefa kanina ukuthi izothatha isihlalo sobukhosi kuyise iNgonyama esakhothama uGudwelizwelithini. Kwaqubuka umbango ngokuqoka kwakhe owaze wafinyelela ezinkantolo. Isilo sagunyazwa ngokusemthethweni njengeNgonyama yamaZulu ngumengameli uCyril Ramaphosa ngondasa wakulonyaka. Umbango wokuqala wasenkantolo wafakwa abantwana untando yenkosi nontombi zosuthu ababezama ukuvimba iNgonyama ukuthi yenze imisebenzi yesihlalo. Baphakamisa insolo zomkhonyovu ecikicweni kwencwadi yefa kaMdlowombane. Bathi indlovukazi uManfombi yayingenalo igunya lokuqoka isilo uMisuzulu kaZwelithini ngoba lencwadi yefa yabe ingumgunyathi. Kodwa inkantolo enkulu eMgungundlovu yathola ukuthi ukuqokwa kwesilo uMisuzulu yincwadi yefa kanina kwabukezwa emhlanganweni wasendlunkulu. The Zulu royal family met on 14 May 2021 and identified and nominated Prince Misuzulu as the successor to the Zulu throne. No dispute was raised in this regard. Umbango ngokucikicwa kwalencwadi wedluliselwa ukuthi uqulwe ecaleni elingakahlali. Uqhekeko lwenyukela ke emva kokuthi abanye abasendlunkulu abangahambisani nesilo uMisuzulu bamemezela indodana endala yesilo umntwana uSmakade njengeNgonyama. Kuthe kusenjalo kwavela uhlangothi lwesithathu ngesikhathi abafowabo besilo esesabuza beholwa umntwana umbonisi bememezela umntwana ubuzabazi ozalwa indlunkulu yesibili bethi uye okufanele ukuthatha isihlalo sobukhosi. Lokwenzeka nje amalungiselelo ongena esibayeni kweNgonyama uMisuzulu kaZwelithini ayeseya ngasemaphithelweni. Leli ke isiko lokubika isilo koyisemkhulu. Abantwana ababeye okuqala enkantolo ngencwadi yefa kaBayede baphinde bazama futhi ukuvimba lo msebenzi enkantolo. Abanye balichitha usiko likamntwana uSmakade bethi isilo uMisuzulu wahlala esihlalweni khathi kutshalwa indlovukazi. Eminye imizamo emibili yasenkantolo yokuvimba ukugcotshwa kweNgonyama uMisuzulu nayo yachithwa. Kusalindwe isicelo sikamntwana uSmakade enkantolo ephakeme yaseNorth Gauteng sokubukezwa kwesinqumo sikaMengameli sokuhlonza isilo uMisuzulu njengeNgonyama yamaZulu nesicelo sikamntwana umbonisi sokuvimba umcimbi wokugcotshwa kweNgonyama. Ngomgqibelo ngehora lesikhombisa kusihlwa kuzobe kuyindaba zesiZulu kanti zizobe ziyihora lonke nezangolesihlanu ngokunjalo zizoba yihora lonke. Wonke amaziko eindaba zeSABC azokusakazela bukhoma ukusuka nokuhlala kwalomcimbi olindeleke ukuthi uhanjelwe yinkulungwane zabantu.